sekunesikhathi esideke yaba nokugxobelana amahawu noma yaba nokungaboni ngasolinye phakathi kwami noNdabandaba. Akakaze ngibone ngamehlo kanti nami futhi angikaze ngibone ngamehlo. Le video ngiyenza kungekho umuntu ongiphushile nongithumile futhi ngingayenzi ngoba nakho mhlambe entirely I was wrong, but ngiyenza ngokuba nami deep down njengomfana owakhulela emakhaya kukhona ukuzasola kimi. Akakaze ngifonele eceleni futhi akakaze ngisabise, akakaze benayo into ethi ngolunye usuku la sohlangana khona uyongibamba. Mhlambe mawukuthi wakwakusho kwamanye amavideo ngalesa sikhathi angiboni ukuthi naye wekusho iqinisile ukuthi ngempela sothi masihlangana mase kuba khona nokuhubhana ngokuba uyinsizwa a very professional besides umnsizwa bakhe. Le video angiyenzi ngoba ngithunywe umuntu futhi angiyenzi ngoba ngiphushwe uye, angiyenzi ngoba mhlambe kukhona ukuyincengela engxenyeni ethile. Mina ngumuntu okholelwa kakhulu embonweni yakhe naseyintweni akamikuzona yena ezomfana noma ezomfana okhulela emakhaya. Ngizokutshela ukuthi kungani ngiyenza le video futhi kungani ngikubona kubalulekile ukuthi ngixolise kuphakela umthakatha. Angixolisi ngoba nakho mhlambe sekuthi kukhona izinto akasengiphosa ngaze ebusuku ngisalale noma ngithi mangihamba endleleni ngicabanga ukuthi ngithi mangihlangana naye uyongenzani. Cha, kukhona lokho futhi kuqhele kakhulu kulokho, kodwa kungendlela yokuthi kwezinye izinto sizithathela phezulu masingabantu sikhanda izitha nabantu enokuvumelana kakhulu ngokwendlela enibona ngakhona izinto. Kodwa ngoba phela manje ngabantu anihlezi nivumelana khona nivumelana khona masinaphikisana, kwathi la siphikisana khona kwakuthi kusuka ukuthi uthuva mhlambe kube ukuthi uyakhuluma ubeka akakubekayo nami ngiyithathela phezulu ngiyakhuluma mhlambe futhi nangendlela engaphendulwa ngayo nangendlela engakhuluma ngayo naye ubhuti omdala ayihlalanga kahle. Futhi lokho kuyokuthi nongabe yena bese eyikhohliwe enhlizweni yakhe, kodwa mina njengomuntu owayenza ufica ukuthi angiyikhohliwe. Ngenake umuntu owenza into yena mase yakhohlwa. Ngiyengithule ngiyibuke le yansizwa mangiyibona lapha ku social media yenza into zami mase ngithi hey, uyazi ukuthi imani libutho la kwaZulu noma nizinsizwe ebuye emakhaya kumele wabona amasosha enihambisana nawo empilweni. Kumele wabona amasosha enizama ukuthi nibumbe isizwe ngendlela efanayo. Angikwazi ukuthi ngingaba nesitha nomuntu engikholelwe intweni eningi kangaka akazenzayo ehlangene lomnsizwa. Ziningi kakhulu izinto uphakela umthakatha akazenzayo ngibona ukuthi mina nami ngumfo kansele phansi lenkandla ngiyakholwa kakhulu kuzona, ikakhulukazi izinto ezithinta isintu, izinto eziningi akakhuluma ngazo. Kukhona futhi engakholelwa khona akakhuluma ngakho. Kukhona futhi nezinto ngibona ukuthi hayi mhla sahlangana sahlala phansi nami ngimfundisa ngazo ngithi hayi lokhu nalokhu emfo kaNdabandaba cha kushintshile sekumngale ndlela, kodwa okuningi ngikholelwa kakhulu kukho akakwenzayo. Kungani-ke ngibona ukuthi kubalulekile ukuthi ngixolise? Kungenxa ukuthi ngibona ukuthi siyofika isikhathi la ngiyomgcina khona izimpini esibhekene nazo lapha eSouth Africa siyisizwe sakaZulu noma siyisizwe sokubutha insizwa sibumba isizwe sabantu abamnyama kakhulukazi insizwe ebuye emakhaya. Siyofika leso sikhathi and siyothi masifika leso sikhathi ufica ukuthi ngokuba ayibangabikho i-public apology kube nzima ukuthi ngimbize ngithi mfowethu nansi into engibhekene nayo siyidudule, futhi naye mhlambe kube nzima ukuthi angivumele la ngenza kahle khona. Ufica ukuthi angisenabo abafowethu abayongeseka bengiseka ngeqiniso ezintweni abakholelwa kuzona. So le public apology ngiyenza ngokuba kuningi okuningi akakwenzayo right engibonayo ukuthi kuhambiselana nezinto nami engikholelwa kuzona kakhulu. Mhlambe ngalesa sikhathi ayikusho noma esagcina siphikisana khona sasingaboni ngasoleni, kodwa mhlambe nami ngangingenza ngenye indlela which is ngalesa sikhathi angenza ngaleyo ndlela. And futhi ngaba triggered kakhulu ngendlela akenza ngayo ngoba wasuke wenza isibonelo ngonjoko enkulumeni yakhe, kanti unjoko ke ngimkhonze kakhulu. Mhlambe kwangayona nenkulumo engithinta futhi kwankulumo engangifaki ngangahlangana nenkulumo kaMaskandi iqiniso lelo, kodwa ngokuba mhlambe wathi unjoko kwaba buhlungu enhlizweni yami ngabona libasibalekile wenza isibonelo ngonjoko. Kwangithinta ngasukuma. So ngangisukuma nje ngoba unjoko umuntu ungomunye wezinsizwe engikholelwa kakhulu kuzona, engikholelwa kakhulu enhlizweni yakhe, engikholelwa futhi ukuthi akasukele umuntu. So ngabona kubalulekile ukuthi ngimele, kanti futhi nangelinye ilanga namhla ngifuna ukuthi namhla kukhona umuntu othinta uphakela umthakathi ngibe womunye webuthe liyokuma lithi cha angeke niyithinte lensizwa sikhona. Kanti naye futhi ngiyafisa ukuthi ngolunye usuku mhla kukhona abathinta mina ethi cha angeke nimthinte umfo kansele sikhona, kanti umuntu engikholelwa kakhulu njengoba sengishilo umuntu engikholelwa kakhulu ezinqumeni zakhe, umuntu engikholelwa kakhulu ebuqhazeni bakhe, umuntu engikholelwa kakhulu ukuthi
into akazithintayo akasabi izinto ezithinta yena akasabi ukusukuma azimele azikhulumele. Kanti sifuna insizwa enjalo ke South Africa. Sifuna insizwa eyineqiniso ezikwazi ukulimela iqiniso nezinto ezikholwa kuzona. So mfoka ndabandaba abantu abangasiboni ngolunye usuku sesimile sixhawulana sixoxe kodwa belokhu bethi lo mfana wakuxhaphaza, lo mfana wakhuluma kabuhlungu kuwena. And khona futhi nezinsizwa zangakini nezinsizwa zasekhaya kini nabantu nje abakuhlonipha kakhulu abayothi namhla besibona sibamisele basebethi hey lo mfana waxhaphaza kakhulu ndabandaba kumele engabe nidla esithebeni esisodwa. So ngixolisa nje ngokuba ngiyafisa ukuthi ngolunye usuku sibe ndawonye sibambisane kwezinye izinto. Mina ke ngiyakholelwa ekuhlakanipheni kwami, ngiyakholelwa kakhulu ezintweni eziningi ngami, nawe ngiyakubona futhi kukhona into eziningi ofisa ukuzibumba ngoZulu. So lezo zinto uthi uzibumba uyodinga insizwa ezifana nathi. Angisho ukuthi khona okuhlelayo nophe kwakho kodwa nje movement yakho ngiyayibona ngane yakwethu. Ngifisa uqhubekele phambili ngalela langa kwasuke kwathatheka ngamandla kwakhulumeka kwanganakeka kwakhulumeka kwaze kwadlulela. Ngase sayidini lami konke engakusho kuwe mfowethu akukho nokuncane engazi ukuthi kwakusuke ekujuleni kwenhliziyo yami kodwa kwaba ukuphakama nje kwemoya nokuphakama kwamaphaphu angalesa sikhathi. Iphuthe nje angifisi ukuthi ukulithola ngilenza kwabanye abantu abafana nawe engibahlonipha ngale ndlela engibahlonipha ngayo. Ngiyaxolisa nje kakhulu. Ngangixolisa ngoba mhlawumbe ungifonela ungithusa or ngingasalala ebusuku ngikuphupha or ngisaba ukuthi namhla ngihambe endleleni ngiyohlangana nawe ube isithikamezo kimi. Cha, akukho kanjalo. Ngikholelwa kakhulu entweni ozenzayo futhi ngithi angiyenze ibe public lenkulumo njengoba naleya ngayenza yaba public. Mhlambe ke siyothi masihlangana nami bese ngikuchazela ezinye zezinqumo nokuyibona emzimbeni wami ukuthi masuyitshela ukuthi hayi ngumfana waselokishini noma ngumfana ukhulele esilungwini. Kanti cha, ezinye izinto ezidlula kuzona khona singabafana basemakhaya eziyi-coping mechanism ongeke uzi-understand ngomunye umuntu. Mhlambe ngilithola ithuba ngichazele ngezizathu seyinqumo zempilo engiyiphilayo kodwa ikakhulu okuningi okwenzayo ngiyakholelwa kukhona futhi nawe ngiyazi ukuthi ngolunye usuku ngiyoba yi-social dinga kanjalo nami.